Shashavateng Rosas for an Eshaga Sindaget, Lasagnes Memezero Futi Essing Esisha. From now, what is Ganza way to 6 12 of Mashi each and every Thursday. Jalango listen, Imash. Jalango listen, so Otucha Center. Lo hulmeni zomeleguta angambela labo 600 million le joba nje kuspende 600 million for mhlaka date uhulumeni should lo 600 million sekuzomela ukuthi ahlale ena uhulumeni cause it's going down until aze athathe inyathelo okuyizona zona every Thursday imarch all over South Africa. Holly and asebenze by the way, so it's going down baby, it's going down baby, asebenze so bambikuye ndino pholoni sambe shay eshisanto san lanje lalelani ukuthi ngithini ngithi kulo 6 months njenge March and March sesimemenzela into entsha sha ezodinga uhulumeni ukuthi uhlale unawo shem 600 million. Guys, from now on South Africa yonke for as long bengakahambi every Thursday siyamasha. Ngiyangizwa ukuthi ngithini okusho ukuthi ngolesine ozayo siyamasha, ngolesine ozayo siyamasha, nangomunye futhi lesine oze kuphele bona lesine.